uNkulunkulu akakulungiphile uphushe uphumelela pastor wena lo uyachaza amaphupho le number ke sense ngokuyimember noma ke ungocontribute kwi-channel kuphela so ngo-9 number awungasaphi fona from Monday to Friday kuphela akhona plus amen bhaza kusho ukuthi yena ububa ke umuntu ekwala imali ngempela asakhuluma so bayamala bayamdampa over the phone kodwa ke bese ngisakhuluma kakhulu wena lo muntu kodwa bakahlukani phela so one kuyenzeka uma uphupha umuntu wakho kuba uPawulo uma ekwalo lo futhi ke kungenzeka wena ngokholiswayo ukuthi ke lo muntu uzokulahla ngenxa ke isichitho noma ngenxa nje ukuthi akasakuthandi kungabe isibonakalisa abanye abantu uma ezokwaliwa nje uyaye aphuphe ngalendlela aliwe yabona. Number 2 ngokwesintu uma uphupha umuntu wakho kuwuPawulo uma ekwalo noma futhi ke kungenzeka isijalo salomuntu asikudingi futhi asikwamukeli sizolihlukanisa maduze. 3 kwabanye uma uphupha umuntu wakho kuwuphawu olungaba oluhlwe kwesinye isikhathi kuma ekwalo futhi kungenzeka nisazothandana isikhathi eside nalomuntu ngoba usakuthanda futhi uzimisele ngokuthi akugcine njengomlingani wakhe isikhathi eside. Number 4 kwesinye isikhathi ke uma uphupha umuntu wakho kuyaba uphawu oluhloma ekwalo futhi ngenzeka ufuna ukubuya ngoba usakuthanda uma kungukuthi benixabene noma beningasakhulumi bese kudala ngicela ukukhuluma ngenzeka la khona khona ukukhumbula ufuna ukushaya ibuya. Siyabonga besibheka ini phupha umuntu ekwala.